Abhekwa manje usikhiphe ngasiphi isikhathi. Phela ingqondo yakhe ngathi ayisebenzi loyo. Hayi. Awubheki namanje phela amadoda wethu angeke asasithemba thina. Choma, sengifikile mina ekhaya sizobonana kusasa ungabi late. Hayi Choma, kungcono ngoba wena usofika. Nami ngisazohamba. Phela kukude ekhaya. Okay Choma, ungabi late. Kulungile Choma.
Nkosi kunini ngibiza uhlenge ngendlebe yini? Gijima ngizela isinko lapha eshop ugijime yeso. Ubuye manje sisi. Nkosikazi, ayi mase sikhuluma iqiniso wena uyawuthanda umshayina. Ay. Baba, awuphela umchina. Iwona ohamba phambili esikhathini samanje. Umchina. Umusukhuluma ngoba leli kepisi leli. Ngakuthengela ngemali yomchina. Ufuse ukuthanda umshayina kangaka? Umamakho bekothanda la mshayina lo yamama. Lutho. Ibethi njalo mangithi ngiyokubheka, ngivela lapho nonqothoza ngithi ngiyobheka. Ngimthole emshayineni lapha awuzombuza bekasebambile. Awuzo baba. Kuthi uthona umugaduma wami. Ena. Mina ngibheke wena manje ngena ngomama. Ngangikubona nje uloku uzobingelela uthi onedi kanti. Ngeke ngiphuthele nkosikazi. Hey. Ayikhohlakele wamela. Sala hawu. Namanga Antakani, anikaze nimbone uNeli. Nimbona manje noma edlula la. Hayibo. Kasiyapha mntwana. Hey kodwa wena umuntu sami. Asuka baba wena. Sanibonani bekhaya? Isha. Sapi. Makhelwane. Anikabona umntana wami kodwa. Lutho. Animbona ngahle noma edlula la estradini. Lutho. Hayibo nelazi since aphume eksena ngimthumisa inka kaphindanga wabuya. Awu kanti wena ubuyithume phi ingane? Nginikisa imali nje ukuthi uyongithengela isinkwa ekabuyi namanje angisazi sengizobusa abantu manje. Njengoba kuyoshoyo one man. Namthemba ungangitsheli ngesikhathi ngifuna umntana wami bo. Ngibuze wonke umuntu estradini akekho mazi. Ngibuze nale ngane edlalayo. Abangani bakhe laba. Ngibabuzile biyela sezomthatha apha umntana womnkosi yami uNeli. Hayi Nkosi yami ayichasalani. Hayi ngizonibona. Hayi mfuna amandlovu. Mfuna entombi hamba umfuna. Kanti kenzakalani ke? Cha lalela. Uyazi webiyela. Avele haba uMandlovu akaqala ukuyifuna kanje ingane yakhe. Wayifuna kanti ihleli kagogo wayo. Awu unehaba kaphi mfazi. Ayisuka amyeke baba. Bese kuphi kodwa? Awu phela leza inkathi. Awu Betty. Ayi kodwa yazi ukuthi noma ungasekho usuyozi. Hayi akazi amanqoka nje mamthemba. Ngivota nongikhumbuzele leza baba phela. Nkosi yami. Sangena ke ngiseyibhungu ethi mangena. Mama, kuthali baba. Hayi, ngikhumbula ngalo liyasuku ungibona. Ngahamba so. Uthema ubona ukuthi wathi uthi khona ngakuphoqa kodwa yakhumbula. Wavutana wavu. Hey, ntombi kamamthemba. Wena. Ngizoke ngikuthole ngelinye ilanga. Ngizokuthola. Hey baba, cha, awuke ngenza itiye. Hawu nkosikazi. Wena ulithanda kahle. Hawu ngiyacela nkosikazi ngisheshisele nje nkosikazi wami. Uthi ngakushadelani wami. Usakwazi ukunginakekela baba. Awubheke nje baba, awubheke. Nkosikazi, hey. Ya. Oh.
ngitshela khona futhi ngiyabona lapha sifuna ngokuwe manje namhlanje ngiyangilanyeni la Ngathi baba sifuna khona. ngicela ukuthi unambe naye nesi ngiyangambe nesi Baba! Hawu Nkosi yami, kanti iblonda baba! Mamthembu hlezi uba ngumsindo kwenze njani manje? Baba, awuze uxoxele indaba. Was. Ya! Awe manje eqolo. Angisavuki. Baba, Khuluma Mamthembu. ngithi uzwile ukuthi kwenzekalani? Khuluma Mamthembu, kuyenzakalani? Kugcwele abantu estradini awubonke kuthatha isikhathi esingaka ngingekho. Baba, estradini kugcwele abantu bashaya itoyitoyo. Kukhulunywa ngale ndaba eyenzeka kule ndawo. Bayafa abantu kule ndawo. Bafaka kuyenzakalani nje? Kufa bani? Ukhuluma ngani? Lalela. Uma ngifika lapha ezantsi, ngithola abantu bamile bese ngithi awuthi ngisondele ngizwe. Uma ngithi mama bayakhala. Kukhala amakhosikazi, kukhala bobaba. Kuthiwa baphelile abantu kule ndawo. Akubuhlungu nje kakhulu baba ukuthi abagcini ngokufa. Kusa ekseni kuphuzwa ngisho igazi labo. Mame. Amesha. Hey baba. Mina bengithi ngilitholile leli demon. Kusho ukuthi zange ngilithole. Ya Nkosi yami. Senzoyenza njani? Kusho ukuthi lize laphuma la ngena komunye umuntu thami ngilibulala. Hayi. Yazi lento lena ngeke ngihlule into engakhulumi mina. Idemon enyana nje lifikayo. Ngizolifuna ngize ngilithole. Ngizolithola mina Mamthembu. Alingazi kahle. Yazi ngizolithola. Usho ukuthini baba? Idemoni akhuluma ngani ubiyela? Hey, ayibeka Lizongithola.
Yebo webiyela. Kwenze njani ke manje neBhaba? Yini inkinga yakho webiyela? Uyabona wena? Ngasho ngase ngiyakusola wena. Umhlola ke. Umuntu mangaya ngawo ngeke acede emhlabeni. Uyaphi? Uyaphi? Yena uNkulunkulu wami. Wabiyela. Biyela. Uyaphi le ndoda? Wabiyela. Sawubona weMamthembu. Yebo Mandlovu Ntombi. Kunjani kodwa empilweni? Hayi cha ngiphilile Ntombi. Lutho. Awu, sekwenze njani ke Ntombi? Sekonakele iphi manje ungasaphilanga empilweni? Hayi weMamthembu, angiphilile ngempela. Nasiphele ngivuka naso Ntombi. Kuthiwa kutholakala intombazane lapha eNzansi ifile. Yangizwa ngithini Mamthembu? Yebo Ntombi. Kahle. Ekseni kwanamhlanje bathi itholakala lapha eNzansi ifile intombazane. Yewu! Indaba engaka? Yebo Mamthembu. Asambe sobona phela ukuthi kwenzenjani. Mandlovu. Ntombi. Singifele phi intombazane? Hayi cha ngithi asambe siyobona. Thiwa ngale eNzansi angazi nami Mamthembu. Cha, wena Mandlovu Ntombi ngiyakubona. Nangoku Mamthembu. Uyashanyela abantu baphela Mamthembu. Usenesikhathi sokushanyela amabala Mamthembu.
abantu baphela. Uyazi phela nawe Mandlovu Hayi saba lezi. Hayi Mamthembu, afu yigwala Mamthembu. Uyangizwa ngithini? Qhubeka uhlanyela, ngiyoxoxela mangibuyi. Sala Mamthembu. Lungile ntombi uzongitshela zonke. Sengihembe. Biyela. Amamthembu. Hey. Uthi yini yani wena? Uphumaphi? Uphumaphi? Awungitshele webiyela. Uyazi wena? Sohamba nebhamu manje ebusuku, Yini inkinga yakho biyela? Awu. Anizweni ke Mamthembu. Yini? Sokuyimina mabulala abantu la ndawo. Ke nibenze njani awungitshele ke siyazi kule ndawo. Kuyenze njani? Hey! Webiyela. Usubuza mina ke manje ukuthi kwenze njani? Ubani osuke ehamba ebusuku la ezulazula nebhamu? Angithi mina Ntombi kaMthembu ngisuke ngilele. Wena biyela uqobo. Wena usukuzulazula nebhamu. Kwagijima wena biyela ebusuku. Kwasekuseni intombazane sifile. Biyela, Intombazane ifele kuphi? Akho man biyela. Ubuza bani? Ubuza bani uthi ifelephi? Lalela nawe biyela. Yazi kangingazi sonke lesikhathi ukuthi ngithi ngithandana nendoda kanti ngithandana nombulali. Akho ngiyozonginyanyisa. Uyazini? Ngifuna nokukubona njengamanje. Awuke ngiphume ngiyoshanyela ibala. Man. Madoda. Kusho ukuthi ngenkathi ngithi ngiyalibulala le demon. Angicedanga ngalo. Oh. Kusho ukuthi liphume la ngena komunye umuntu. Selilana manje libulala abanye abantu. Ngenza umzamo wale demon. Noma alikwazi ukungabulala abantu kanje ngisekhona. Ngisazolithola futhi. Angiyazi indaba le. Hayi. Mamthembu. Mamthembu. Yebo. Mamthembu, yasefa kabuhlungane yomuntu. Yabula kabuhlungu umntana womuntu weMamthembu. Mamthembu into engiyibone lapha. Hawu Nkosi yami Mamthembu. Yakuzwa kuthini Mamthembu? Igwaswe ngommese. Maqeda kwanxela igazi Mamthembu yakuzwa kuthini? Igazi Mamthembu. Hawu Nkosi yami. Akusona isibhamu. Ngithi Mamthembu, ngibone ngayo mhlawumbe amabili. Igazi Mamthembu. Hawu Nkosi yami. Ummese. Yafaka kabuhlungu umntana womuntu Mamthembu. Yini Mamthembu? Ayi ntombi cha. Hayi, zinzima. Zinzima kakhulu. Mamthembu. Zinzima ntombi. Bayaphela abantu. Bayaphela. Bayaphela abantu. Bayaphela. Bayafa abantu. Kabuhlungu Mamthembu. Inzima phela le ndawo. Kabuhlungu. Sekuyisikhathi abantu befa kule ndawo. Ke ntombi, isiyobonana ngoba sengikuzele nazo phela ngoba wena ufuna ngilethela ekhaya. Hayi Sala kulungile Ntombi. Mandlovu. Uwamandlovu ntombi. Yebo Mamthembu. Awuzelana ntombi. Kithi mina. Awungitshele phela. Uma ungase thiwe umphakathi uyambamba lo muntu owenza. Waba namalimi manje Mandlovu. Cha ntombi. Ngithi mina ungamenza njani umphakathi? Akusiyena umuntu Mamthembu lobulala kabantu kabuhlungu kanje. Ngeke umuntu Mamthembu abulala umuntu kabuhlungu kanje. Amgwase Mamthembu maqeda ncela igazi lakhe. Yini kanti? Ngithi Mamthembu idemoni Mamthembu. Lesibane esibi Mamthembu. Idemoni Mamthembu. Kodwa ngithi Mamthembu naso masisithola. Siyofaka kabuhlungu Mamthembu. Siyogcina sisitholile naso Mamthembu. Sala Ntombi. Hayi kulungile ntombi. Sala Ntombi. Ewu. Inkinga ke le. Wena Mamthembu. Awutshela. Namanje sacanga ukuthi mina obulala abantu. Yazi wena? Biyela. Iqiniso izogcina kuphumile kodwa. Abafazi. Hayi.
manje nizoyenza njani ngoba soloku ngihamba ngehla ngenyuka ufunana nale demon kodwa angilitholi ngoba nayo le demon liyafana nje nami linenyama linegazi njengawonke umuntu angazi ukuthi uzothola ngani we usiyami hayi kodwa hayi mangithembe nje ukuthi uzothola noma kanjani angazi uzothola kanjani kodwa lona ngizolithola ekugcineni ngeke si ngubiyela Mana lah. Ya Sef, athena amadimoni abulala abantu. Oh, good. Yeke kuhambe kusuku mfana ma. Hey, babuyela. Hey, kwenze njani mama uphethe nebhabu ma? Hawu. Wacha philo nyakusesa la. Hawu babuyela. Kwenze njani ma? Hawu, babuyela. Hawu, good. Hawu. Hey, namakhesa. Khulekile ekhaya kabiyela njenibiyela ngamahlavu. Hawu. Hawu. Umthembu. Awu yebo babuzwane kodwa njani empilweni? Oh, ngamthola ubaba la ekhaya. Oh, ubaba ubiyela. Cha baba uthi ngimbize Nkosi yami. Ewu. Hawu ndoda amadoda. Yebo ndoda amadoda ngisakwazi kade ngagcina mfowethu nami ngibuya le ekhaya sengithi cha mfowethu angidlule la ke ngikubheke. Ke ngibona ukuthi ndoda amadoda iphila kanjani. Ngiyathokoza ukukubona mfowethu. Wewe mamthembu. Ongiphi ibheji lapho sohlala phansi nozwane ngapha phela. Yebo baba. Ngiphi ibheji lapho? Hey ndoda amadoda. Hawu namhlanje ngivelelwe yini ngabona wena. Wena. Kamkaphi uzwane Nkosi yami baba. Kade samgcina natithe. Uphuma le ekhaya. Uyamazi uzwane labantu abahlala bavakasha njalo. Awayi kade ukhuluma ngaye baba ngiyathemba uziyajabula ke namhlanje ngoba umbona. Hawu kunjalo nkosikazi. Sihlale phansi mfowethu. Hayi. Awushoke wezwane. Bokunjani le ekhaya?
Awuyazi phela wendoda amadoda le ekhaya ndoda kumnandi lekudliwa ojeqe amadombolo yonke lento. Yimi kumnandi lapha ya. Iziyabuya wemfuyo. Hayi ngiyathokoza nawe sobuyile ndoda. Hey. Kodwa ngapha ayi siphila kanzima. Bayaphela abantu ngapha ndoda. Yo. Yebiyelo. Uthi abantu bayaphela abantu baqedwa yini abantu? Wendoda amadoda. Kubi. Labantu baphela kanje baqedwa yidimo. Idimoni. Wasikanjani phela ukuthi idimoni? Nayiki indaba mfowethu. La ngalimbe ngiyavuka la endlini. Uyangazi ke mina ngumuntu ozingelayo. Ngisesigangeni lapha ngithi ngiyofuna lelwani zethu. Mamesha, nanku umuntu uncela igazi lengane encane. Kusuka lapho lafa. Azange liphelele lapho lo. Laphuma kuloyo muntu. La yongena komunye umuntu futhi. Uyena manje usaqeda abantu lapha kule kaselokishini. Ayizomela ukuthi kube nemlalo eyenzakala, ayizomela ukuthi senze something futhi ngeke xedwe idimoni ngeke. Cha ngeke. Nanso-ke ndoda. Yabona lo qeda kuyisho ukuthi kwamele litholakale le demon. Ngiyayithanda-ke le. Inkinga naye. Angazi ukuthi lo muntu ngizomthola kanjani ngoba uwumuntu njengami nawe. Uyangithola wena wezwana. Ngithi ngizombamba kanjani ngizoyazi lapho ukuthi uyena. Kulapho ke uzongena khona. Njengoba wena Zwane uwumuntu owaziyo ngemithi. Bengisacela Zwane, bengisacela Nkosi yami ukuthi onginceda kulolu daba ke. Hayi, khuleka ubiyela. Ngiyalibona leli saka lesikhwama lesi. La mfuthu siphethe mfuthu yazi mabe ngibuye ekhaya indoda kufanele iqine. Uyazi indoda ukuthi kufanele ukuthi mangabe noma izinto uza indoda iqine. So into enjalo ngiyazibona wena biyela. Yeah. Shusho la mfowethu lento le shuthi ileli dilo idimonyana lele ngathi lizipiriti lesezimbi leze ama bad spirit. Yeah. Okay, Yeah. right. Okay. Hayi mfowethu yabona la ayikhuleka lokho sokuqeda lokho. Yabona phela izinto ziyayisaba lezinto ezinuka engabe ezistrong like abo garlic. Okay. Yabona nabo Holy Spirit water. Yeah. Ayisabe phela. Khuleka solibamba ngqi mfowethu sobuya nayo. Wena manje Zwane, hamba ulungisa ubuye nalezinto. Sihlasele mfethu singena endleleni. Hayi ndoda amadoda. Hayi nami awuthi ngabe ngisahlala cha usukhulume ngento ngempela ekumele ukuthi ilunge ngempela nami sengiyabuya impela cha sengiyohloma hlanganisa into zami sibuye sihambe selifune namhlanje sibuye nalo sekuhleya imfowethu. Ungilinde nje mfowethu angisahlala ukuthi ngifika nje bengilibeka bengihlanganisa into zami ngiyabuya manje. Mngani wami. Webiyela. Hayi phuma mfowethu. Phuma sengifikile impela hayi. Ngabe usangibambesela sala sesamba wendoda. Hayi. Sobuza. Yini wezwane? Yini niyapi? Awungitshela. Uyazi wena uyafika uphuma emakhaya bengisakujabulele. Ngithi cha windoda enengqondo. Kodwa ngiyabona ukuthi wena windoda engacabanga uzofa ngendlela ongayiboni wena Zwane. Amanje lesilima kanjeni. Awusufikile ndoda. Sengifikile mfowethu ngiziphethe zonke nasi mfowethu. Zonke izinto semgqeni. Zonke izinto siphelele Hayi masambe. Sabesigena indlela. Masambe ke mfowethu. Solithola leli dimo. Hey nsizwa. Hayi. Solithola leli dimo ungasabi.
Ya lidimoni leso ulithola mfowethu noma kanjani ngeke singalitholi mfowethu ngoba ngempela nje ngisiphethe into zami mfowethu nazo ngoba ziphilile ngathi nazi zikhona sizohamba soyilungisa Awuzeke hayi siyalithola-ke. lungisa mfowethu namhlanje Hayi. tshela mina chaka ngeke ngize nginqamu Wezwani? Umuntu lone. impela Nangiyeza. impela Asimsoni. Hey ndoda. Hey ozana sikomsizana. hey baba Swani hawu madoda yini manje yini manje hawu yini unukisa ngamakhaliki hey madoda yini unukisa Makadlule. hey watu Zambe ebusuku leyo. Hayi sowani ngasebenza. wathi umuntu Hayi uye. loya Hos. Kumsizandla hos. Babzwani manje. hayi man Kumsizandla kakhulumi. Sokwenza njani babzwani? Yini kodwa ngishaya amakhaliki manje. Babzwani yini manje? Khathela bamjona bulala abantu. Hayi babzwani ngizongishaya amakhaliki. hayi Suka manje. Zambe zwana hos uya mfowethu zambe. Babzwani. Ndoda. Kumsizandla uze ngapha. Hos. Zwana uya hamba zwana. Hamba lapho ikaliki ikaliki Moyo wendoda. Hawu, wabhizi kangaka umfowethu ngoba phela kufanele ukuthi sihambe. Le ndlela ethu ayiphelile, wazi kahle ukuthi ayiphelile mfowethu. Kufanele sihambe. Sisigcine silithola phela idimoni leli. Hayi yabona-ke leyo ndaba angisayingeni. Mina sengiyaqhubeka ngizakhela lo mkhukhu omfana wami nje. Leyo demon mfuthi ngimoshela isikhathi. Ngeke ngiphinde ngiye lapho mina. Zwana. Hayi mfowethu be. Akunankinga umsebenzi bekufanele ukuthi uwenze. Kubalekile mfowethu ukusiza umphakathi. Uyabona kodwa manje nje. Uyabona lana mfowethu. Ila ngizobe ngiphethe khona yonke into mfowethu. La yonke into ikhona. Yabona ke manje alisanqamlanga ke leli demoni silibambile. Yabona manje ngoba lahlule eqaleni njengamanje ngeke lisahlule. Sinalo phansi ke manje. Phethe ezinye izinto. Anizweni uzwane madoda. Zwane asikhona emakhaya la besilokhu sigijimisa lo gwaja besibagijimisa. Lana sizingele idemon eliyingozi kabi mfowethu. Uyangizwa Zwane? Kokuqala nje Zwane ufike ngale nto zakho wathi uphethe amakhathakhatha. Sahamba salizingela. Lenzani? Phunye kuyani? Labaleka Zwane. Uyaphinda uyabuya futhi ufika uphethe isikhwama ke ma. Uthi sazolibamba Zwane. Hayi mina ngikukholwa mfowethu. Zwane hayi. Thi ngisebenzele mfowethu. Ngisebenzela ngifuna kwakha lo mkhukhu wengane yami nje. Hayi, akusayi lapho mina. Hayi webiyele mfowethu. Hey. Mamela ngikutshela.
Uyabona mina mfowethu ngalela langa ngayibona kahle into enziwa ngalela langa mfowethu. Yabona ukuthi mabe ipringana lento yenza lezinto zayo. Ngase ngimbheka lo mfana lo ngathi mengithi umfana walapha ya kambatha luya. Lo bombiza usigidi lo esasinaye lapha esasiphuza naye. Uye lo mfana. Uye impela lo mfana. Ngabona kahle. Yas wayibeke njalo wezwana. Nyamazi lo mfana ngiyazi lo mfana uyena. Lo akambatha lesasidakwa sangale lesesamba hayi ngimphethe. Ngimphethe zwana. Man zwana. Asike sohlala phansi zwana sike sixoxele indaba. Isicela ukumjabulisa ke man. Waza zwana buya la. Tshela mina ke zwana. Uthi kuyenzeka kanjani mfethu? Woza nale ndaba yakho iphelele. Umtshele nje ukuthi masuka la kuyenzakala kani, masuka la kuyenzakala kani. Size silibamba. Yabona ke mfowethu, la walibulalela khona. Yikho la impela mfowethu la ngatholakala khona. Ngoba manje mothi uyalibheka, silizela baleka, sase salibona ukuthi uba njengoba sasigama lalo ke manje. Sekufanele manje sithole imbangela yalo ukuthi kahle. La phela khona. Igcineni kwalo awalithola khona walishaya phansi. Angithi wena kuphela mfowethu sokwakubulala. Ngithi mfowethu ngithi bengilapho ngenyama negazi nakho wonke nomoya mfethu. Ngithi mina engalibulala ngakubona ukuthi selifile la. Futhi ke mfowethu ke lana ke la kufanele ukuthi sifikelele khona ngoba amandla alo nobudimoni balo nepower yalo alapha yena. La kufanele ukuthi sifike khona ke mfowethu. Sambe solinqamo lapho mfowethu ayikho enye indlela. Sisuke sambe sokuhlanganela khona. Usho ukuthi uphelele namhlanje. Akekho umadonsa. Akekho umadonsa mfowethu namhlanje kunamhlanje mfowethu akujiki. Phela mfowethu akumelanga lisinde namhlanje. Yabona manje ungasinda namhlanje wezwani. Angazi ukuthi ngoba ingane kababa. Webiyela. Ngeke sibuye salandelana neto A1 mfowethu. Sazi igama lakhe. Sazi mfowethu la aphelela khona. Thina soyithu senqobile mfowethu. Sazi igama lakhe isandla sami mfowethu bamba la. Kwenza ubani usigidi. Hayi wezwani. Anyabonga mfowethu. Anyabonga. Asofwe simthole khona. Ya. Lana nje uzoluka jumpa. Thina ngoba sazi igama lakhe. Mabe sifika lapha ngeke asanqamula. Ngiyakutshela napho ngeke nqamula. Hawu baba yeni baba cha hayi ukuthi ngizodelela babuzwana ngicela nje ukuxolisa bengingazi inhlobo ukuthi kanti njengoba nkos'nkulu wami ulokumbiza ubaba kanti nihamba indaba engaka ngiyaxolisa impela babuzwana. Awu baba shwele. Awu baba hawu khawe lami. Khuleka nkosikazi. Yamazi ke ubiyele ukuthi hawu mangihlala nozana umngani wami. Yebo. Sona sikaze saba yigebengu. Cha phela baba ngangingasazi baba usuphuma nezibhamu baba ebusuku sengithi nje hawu babuzwana isigebengu indoda yami uNkulunkulu wami yiyo lebulala abantu. Wakuyiyo le ndaba le. Ngithule ngilalele eminyango odade kanti ngixoxa indaba ezimnandi kangaka. Sesiphelile, sebephelile. Hayi kanti ke mamthembu ngiyakuxolela nkosikazi wami. Ngiyajabula ukuthi masizitholele ke le ndaba. Ngingafuni ukukhathaza ngokulazi ukuthi uthola kanjani lelithi. Cha baba ngiyanikeza amandla. uNkulunkulu ophezulu ngithi leli demon selibaqedile abantu. Njengoba selibaqedile abantu sekufe ngisho ingane uNkulunkulu wami kamngani wami hawu uMandlovu ngithi leli demon alinazwelo. Ngithi leli demon libulala omdala libulala indoda libulala umama bulala ngisho ingane encane ezingenacala. Ngithi uNkulunkulu make hambe nani ba mina ngizobe ngithandaza ukuthi nilinqobe ngoba ngiyazi ukuthi umthandazo awuhlulwa yilutho. Leli demoni uma silishisa ngomthandazo sizolinqoba baba. Hawu hambani baba
nilwe nalo nami ngizothi ngilendlini ngizobe ngithandaza nani la nizobe nikhona ngizocela uNkulunkulu ukuthi makahambe nani masibuleleni leli demon awu ngathokoza ukuzwa amazwi wakho nkosikazi. Nkosikazi, sacela ungibhekele ibhantshi lami lengihlale ngigqoka manyozingela iy'lwane. yebo baba Ngibhekele lona nkosikazi. lelo kulokubhizi uphuma ngalo kanti uyazi wena ukuthi awusazingela iy'lwane uzobamba leli demon Qalile-ke yabona mamthembu. Sheshisa mamthembu uzela le bhantshi mani. Singene endleleni ngozwane. osiyami Hayi, kanti nkosikazi leli ijazi lakho ulibona elithanda kangaka nje. Walithatha walibeka esihlahleni sesinda. Liyasebenza mfowethu. Akafiwa lapha. Lelo libona kahle ukuthi nazo-ke lesinsizwa seyifikile. Libona ngalo leli ijazi. Kunjalo singene endleleni. Cha mfuthu asingene endleleni mfuthu. Asiphikelele mfuthu khona sifike khona. Ngesoyilungisa le ndaba mfuthu. Namhlanje ubugcina. Awugcina. Wema mthembu shashisa phela. Sohlala phezu kwalo phela ngale. Skiti woza skiti. Skiti woza. Woza skiti. Woza skiti nathi igazi lakho skiti. Woza skiti. Nathi igazi lakho. Woza skiti. Woza skiti. Woza skiti nathi igazi lakho. emagameni amathathu engayiseli uNkulunkulu samemeza uNkulunkulu nokusa sikumemeza-ke manje uNkulunkulu nothando sithi nazi-ke awubaba-ke uNkulunkulu engcwele sebephuma ke somandla olungileyo behamba-ke baba beyobambana nedimoni namandla uNkulunkulu olungileyo sicela wena-ke somandla wokulunga ukuthi baba mawulwe nalo-ke leli dimoni mawuhambe nabo bafake umoya engcwele uNkulunkulu engcwele lapho lithi linamandla wena uNkulunkulu engcwele ulibambe ngomlilo wakho wasezulwini somandla olungileyo siyacela-ke manje somandla wokulunga ukuthi leli dimoni malingaba namandla phezu kwabo mabekunqobe uNkulunkulu olungileyo namhlanje somandla olungileyo uNkulunkulu olungileyo Skiti woza. Woza ukuthi skiti. malifele Woza leli skiti dimoni nathi. senibaqedile uNkulunkulu engcwele abantu kulomhlaba somandla ophilayo Nathi igazi sicela lakho. wena Woza uNkulunkulu skiti, woza nothando skiti. ukuthi mawulwe leli dimoni mawabuye Nathi igazi lakho. Woza skiti. Woza skiti nathi igazi lakho. Woza skiti. Woza skiti nathi igazi lakho skiti. Unathi igazi lakho lifunayo skiti nathi. Woza skiti. Woza skiti nathi igazi lakho. Woza skiti. Woza skiti nathi igazi lakho. uNkulunkulu engcwele abantu bethe phephile uNkulunkulu nokusa mawuhambe nabo uNkulunkulu engcwele ukhamba leli dimoni mawubulale uNkulunkulu engcwele ube nabo somandla engcwele bekhona uNkulunkulu engcwele kulwa nayo Skiti woza. Woza skiti nathi. Skiti woza. Woza skiti nathi. Woza skiti nathi. ukuthi baba mawulwe nalo leli dimoni mawuhambe nabo bafake umoya engcwele uNkulunkulu engcwele lapho lithi linamandla wena uNkulunkulu engcwele ulibambe ngomlilo wakho wasezulwini somandla olungileyo siyacela-ke manje somandla wokulunga ukuthi leli dimoni malingaba namandla phezu kwabo mabalunqobe uNkulunkulu olungileyo namhlanje somandla olungileyo uNkulunkulu olungileyo ukuthi namhlanje somandla wokuphila ukuthi malifele leli dimoni sesikilethe uNkulunkulu engcwele sicela wena uNkulunkulu nothando ukuthi mawulwe leli dimoni mawabuye uNkulunkulu engcwele abantu bethe phephile uNkulunkulu nokusa mawuhambe nabo uNkulunkulu engcwele
Nabazal basishile, sevgusel